Siyapractice. Ungazi uyagegedzeka uyahleka. Siyapractice. Angathi mase ngiyibhimba bese uyahleka. Siyahamba ke nyama. Ibizeleni hlobo zami, ibizele nabangani bami. Ngifuna ukugida nabo ingoma, kusho ukuthi liluye dolo. Ibizeleni hlobo zami, ibizele nabangani bami. Ngifuna ukugida nabo ingoma, kusho ukuthi liluye dolo. Ngiyakwethembisa wena lothanza wena lokhonde iziyazi kahle wena lokhonde tingoma teziyazi tingoma tabo Benten baseSwatini itawuphuma masinyane le ngoma le masinyane singakhohlwa phela ngicela nisubscribe ngiyanicela nabakithi subscribe lapha ungiseshe lapha ka YouTube utangithola ukuthi laziyazi yebantu bese uyasubscribe ngiyanicela nabakithi ngiyanicela abantu baka TikTok ngiyanicela maye ngiyanithanza.